Sibingelele babukele emakhaya hlelo lakho lithanda kakhulu libizwa ukuthi i-Cutting X. Igama lami nguWele all the way from Durban. Well, it's February. A lot of fears and bills need to be paid. Basically, there is more worries than happiness in the world right now. You're gonna prove that by hitting the street. Niyazi-ke mbukeli ukuthi uWele is always out there ready ukubangena. Today's topic is very easy. It's cost of living is too high. Do you agree? Niyakwazi-ke kumele nikwenze. Bhaleleni laphana ku-Facebook under the post ethi simply comment on Facebook under the post at cost of living is too high, or you can send us voice notes on WhatsApp. But ke namhlanje mbukela izinto sizozenza ngokuhluka. We don't want to lose the culture kodwa. uWele is going to be asking questions kwama citizen ahlukene, but it's going to be the same questions. Without wasting any time, let's go straight to uWele. Sure, Wele. Sibonge kuWele studio. Kusawuyena uWele aka Lewe. Topic namhlanje ilula kakhulu. Cost of living is too high. La amude brother. Bhuti wami unjani? Ngiyaphila msakazi kunjani wena? Ngiyaphila nami bhuti wami. Bengisacela ukutshela ababukeli emakhaya amagama akho nje aphelele. Mina igama lami nguDolph wakadludla aka Mhlaka 1 ngihlala khona la endaweni. Welcome again. You're still watching your favorite show, Cutting X. Come on, I'm Wele, aka Lewe. Today's topic is very simple. It's cost of living is too high. La, you know Rasta unjani? No msakazi. Uzongangithathi ke kanjalo. Angisiyo Rasta mina. Amanqoko bhuti wami. Akusenani kodwa. Bhuti wami ngabe uyaphila kodwa? Ngiyaphila msakazi. Unjani wena? Ngiyaphila nami bhuti. Sacela utshela ababukele emakhaya amagama akho. Okay. My name is Boro Kudluka Zondo. Wow. Boro. Cost of living is too high. How true is that? Cost of living is too high. How true is that? Ngaze ngazilaya. Msakazi, angisazi phela sonke isingisi. Bengicela wenze kube isiZulu. Phila kuyabiza. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Angizwanga msakazi. Ukuphila kuyabiza. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Msakazi, angizwa kahle kule ndlebe ngapha. Ngicela ubuye uze ngapha. Ngashawa abantu ngo2004 ngibuya kwagogo. So ngithi uhlala khona le ndaweni. So ezokuphepha ngapha iqine kangakanani? Ukuphila kuyabiza. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Kunzima msakazi. Ubona nje ngilenda uRafu. Sekuphele 4 years lokhu kuthiwa pending. Lutho kongoba mina ngakeze ukufa. I chase the money msakazi. Yeah, it's the only way out. Chase the money, uyazi. Yeah, uyazi nawe bafu. Namajita yazi. Jita. Akusenani-ke Kudluka adlulele phambili. Uyayinika i-girlfriend yakho lokho kuthiwa u-girlfriend allowance? Hayi ngiyakuzwa. Dlulele phambili. Cost of living is too high. How true is that? Ngabe kusho ukuthini lokho msakazi? Ukuphila kuyabiza. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Wemsakazi. Uyayazi le ngoma lethi have kubhlungu nga-afford. Unqena ngisho ukushela intombi, istress udoti. Ngiyazi. Welele, hayi awazi lutho ke wena. Uyabona msakazi kunzima ngangokuthi uzoswele ngisho amanzi okugeza. Uyabona nje izolo mina ngigezeka u4. Ngezeka u4 sengikwazile ukucover le nsuku ezilandelayo ezu4 okusho ukuthi kahle mina sengoze ngigeze next week angithi uyabo. Dolph mfethu uyenzelani leyo nto? Habe. Ngiyonga. Wena ungathi nama ngabe urich bese ubona ukuthi sonke sirich. Alright, sidlulele phambili. Cela ukubuza, ngabe uyakhipha lokho kuthiwa u-girlfriend allowance? Ngiyayinika msakazi. Ngingahlala kanjani ngayiniki? Angisho girlfriend allowance into ecijile. No, into imali. Imali? Imali kanjani? Ngiyamkweleta yini?
No kunokwenzeka la kudliwa kuthola ukuthi lo akwakho lo hlekisana naye yabo uhleze ekucela imali njalo bese uya decide ukuthi hayi no angibone ngimnike nje isambe esisodwa nje senyanga yonke. Hayi kodwa ni wrong madoda. Uyabona leyo ntombazane niyojola nayo ngisho ingasafuni. Kunzima phela ukuyeka itoho. Cabanga ke masethiwa niyahlukana ke. Nithi ayize kobani ngoba thina asibhayizi thina sidizi ngemali. Uyadesign umuntu ngento akekho. Ngiyadlala. Do you have any plans for Valentine? Ngisangene mina ekhanda. Angisangani mina ekhanda angihlanyi mina abe ngixakweni. Awu nice. Ngabe una ama plans for Valentine? Udote lonto angifuni kabi mina lonto. Lonto yabulalisa umkhulu. Ngase phuti Dolfo usidlulele phambili umbuzo olandelayo uthi imalini ongathi moni kweyona uthi yabonakala ayi mina ngithatha umhlala phansi le mali siyanele. Abantu bathwele la ngaphandle. Mina ngeke ngithathe imali engayazi. Uyabona uNdlovu lapha ngezansi wadla imali angayazi. Iyaxege nansi una 4 years ekhishwa isizwe. Awu hayi angiyeke dlulele phambili. Hayi yabona ke umsakazi labona mawusukhuluma ngale imali. Yabona mangathiwa ngithola u10 billions uyabona bese ngithatha u900 millions ngithenga Carlton Center bese ngiyishintsha igama ngibhala ukuthi Dludla Shopping Nxanxathelo uyabona. Bese wena umsakazi ngiya kuma exam one by one kwatshela ukuthi basheshe bahleka kanti inkosi ngizwile. Hayi ngiyakuzwa mfethu Dolphin na umbuzo wokugcina ngicisa sivala uyakholelwa ekuthenini umndeni nomndeni kumele kubalekile ukuthi ube nayo lento kuthiwa i-family business. Wemsakazi isistokofela. Umsakazi awuzizwe kahle na ukuthi uthini umndeni nomndeni ube ne-family business kuzothengwa phi kuye kwephi izinga lokuthakatha lizokhuphuka endaweni khona abazofuna ukusebenza bodwa futhi. Kanti wena Boro why unegative kanje? Ho nginegative vele nombhalo uyasho ukuthi negative. Kade ngiyohlola lapha. Buya ama result athi negative. Wow, congratulations Gudluka. Angizwanga umsakazi. Ngithi congratulations Gudluka. Cha ngisho ishishini lasekhaya. Phela umsakazi libaluleke kabi ikhishe ekhaya. Ngithi phela kuphekelwa kulona. Indlu ebaluleke kakhulu. uDolph akezona impela. Ngisho ukuthi ibusiness lasekhaya. Usho ukuthi umndeni nomndeni ube nebusiness lawo. Ya ngisho njalo Dolph. Wena msakazi angeke lapho ngibe neanswer right ngoba phela mina angikwenzanga lokho kuthi ucommerce uyabona. Kanti futhi iyona into engenzanga ngasheshe ngaqeda esikoleni ngenxa yezimo ezithizeni uyabona. Nakhona futhi ngazama ukuba inyanga. Base bengibhambabula abantu ngenduku bangishaya. Yabona ukuthi ngishiye phansi ngayekela. Hayi. Kunjalo nje msakazi. Hayi ngiyakuzwa Dolph noma ngawusawutholi nje kahle ianswer yakho ukuthi ithini. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho baba. Manje awusho ke lo mshutho wenu lo uzovela ku TV. Yebo kunjalo. Womavala ngiyangibona lapha. Hey. Hayi. Ufuna ukuyibona ku TV. Sibonge sibuyele kwele studio. Sibonge kuwele indona yaseNtuzuma. Igama lami kuwele aka Wele. Today's topic is easy. It's the cost of living is too high. Ngaphambi kokuthi kade siye kwelena bengicela ukuthi nisendele ama voice notes ku WhatsApp ni comment ngetopic ethe namhlanje. Well, asingasamosha isikhathi ke mbukeli. Asiye straight to today's first voice note. Producer, cela ungifayela ivoice note yokuqala. Sembonani ko Cutting X. Uthulani lokwabesta. I-cost of living is too high ngempela. Mina ekhuleni kwami bengidansa sengiyibiza ngokuthi sama smooth bangers okuyintombi lokhu bekuyiqhathakela. Madoda. Namhlanje ngina 8 wengane. Umsakazi ngeke ngiqamba manga ngihola kanconyana emsebenzini after ama deductions kusala u18,000. Kodwa ngoba ngina 8 wengane, shema ngiyanya. Ayibo.
Cha. uThulani uyobhalwa emlandweni ethonke hey uThulani phela ushoda ngo3 ukuthi abe nebafana mangathiwa nje uthola u5 futhi angaba nama reserve awu2 hayi siyabonga isupport uThulani adlulele ku voice note number 2 my producer asambeni Cutting X usipamandla lo yabo yeyagaxela msakazi 7 years back should be la phezulu ipole yabo kwathiwa kuzoqala ukukhokha emva 3 months kanti lenyuka le yalo 3 months bezoyizatha sebeyithatha yonke enyangeni yesi4 kanye yakaze kugaxele kanje empilweni yadona sazi bese kula halfway laba zobashonisa cost of living is too high qondile ubasiphala ngcobo lo yaboti yo Fafe namba zomashonisa kodwa le ndaba yakho masipare yashoda kumele usitshele ukuthi wenza kanjani enyangeni yokuqala ube izumbule yonke imali yes adlulele ku voice note yokugcina my producer sambeni siyalekhoda msakazi ukuphila kuyabeza ngempela shothe izolo ngithumela indodakazi uPhalafeni angaliphela bese sina 2 days singenawo amandla ngimnikeze iphepha libomvu o50 umuntu uzobuya no20 rand uthi ushentshe madoda uPhalafeni sewabiza kangaka hayi ukuthi uyabiza noma ushibhele kumele kayifanele Nkosi yami nje hayibo cishe ngathi uphi yahe babukela sibuyele kuwelela phana endaweni yaseNtuzuma. Welcome again. You are still watching your favorite show, Cutting X. La nginobaba. Today's topic is very very simple. Cost of living is too high. Baba wami unjani? Ngiyaphila msakazi unjani wena? Ngiyaphila nami baba. Bengisacela utshela babukele emakhaya nje amagama akhe aphelele. Oh, mina ngingutangpo madoda Zulu. Welcome again mbukeli. You are still watching your favorite show, Cutting X. Igama lami nguWele aka Lewe. Today's topic is very very simple. Cost of living is too high. La nginobhuti. Bhuti wami unjani? Oh, ngiyaphila msakazi kunjani? Ngikhona nami bhuti wami bengisacela utshela babukele emakhaya amagama akho in full. Oh, igama lami nguSikwazi Nenja Sabelo Mzizi. Ngihlala la eMhlanga Rocks. Ufunani phola? Cha angithi phela eMhlanga Rocks ngisebenza khona ngiyisecurity. Isikhathi esiningi angithi ngisichitha khona kuyafana nokuthi ngihlala khona. La ingasekhaya ke la. Ngiyazwakala umuntu omthetho. Cost of living is too high. How true is that? Cost of living is too high. How true is that? I-question le. Bekumbuzo loyo. Yeah, it was a question. Ngana kwethu ngicela ukukhuluma isiZulu khona sizozwana kahle. Hayi. Ibeke ngesizulu ke mfana ukuze sisozwana. Oh, ngithi ukuphila kuyabiza. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Kuyiqiniso elikhulu lelo lingephikiswa emsakazo. Uyabona nje izolo kade ngiyothenga amasi isibhakela. Mase ngiyokhokha lapha ethelini. Ngifica umuthi oxuba, isichatha abantwana neroll on. Okukhomba ngokusobala ukuthi khona ohlulekile ukukhokha. Okusho ukuthi kunomuntu osazonuka nje kuze kophela inyanga. Ukuphila kuyakubiza. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? True that msakazi. Uyabona nje umzukulu wami uke wangifuna ubhakha wokuphatha esikoleni. Ngibe sengimtholela uhlobo lweNike olubhalwe uMike MIKE. Mncane kabi msakazi umehluko phakathi kwa M no N. Angazi nemcasulile. Kunzima mkhulu uTangpo. Wena. Ungangibizi phela ngomkhulu ngizobhonya mina. So uyakhipha lokuthiwa girlfriend allowance. Ene Girlfriend allowance. Wena mfana. Uma ubona mina ubona ishama. Uzula kanayi imali oganga. Hayibo, nayo lofana efuna ungiqhatha namadlozi. Nxese ngixolise kuleyo ndawo. Baba Tangpo, do you have any plans for Valentine's Day?
Msakazi. Udlule lo mbuzo ngoba uyangicasula. All right, so you don't have any plans for Valentine? Hayi awudlule lo mbuzo uyabheda. Oh, okay. Umbuzo olandelayo uthi sikwazi nenja. Imalini ongathi mawunikwe yona uthi hayi yabo la hayi sengi right. Ngiyawuthanda ke lo mbuzo lo. Uyabona emsakazi mina mabe nganginikeza u10000. Ungabe sengi right. Imfene ngagijima emini ngabi. Sikwazi nenja u10000. Yo. Futhi bengangifakele ebank ngufuna esandleni njengendandatho. Ncase baba uTangpo umbuzo olandelayo uthi imalini ongathi mawunikwe yona uthi hayi la ayinganele impilo yami yashintsha. Uyabona ke usuyakhuluma ke manje. Uyabona Msakazi, uma bengangipha u500 rand njalo ngenyanga ngize ngife kungangcono. Phela incane imali yempesheni ayihlali. Baba Tangpo 500. Yebo, angithi bazobe bengipha. Hayi kulungile ngezwe. Sesivala la umbuzo wokugcina uthi uyakholelwa yini ekuthenini umndeni nomndeni balekile ube nalento ekuthiwa i-family business? The following question is uyakholelwa ekuthenini umndeni nomndeni kumele ube nayo lento ekuthiwa i-family business? Yebo Msakazi kakhulu. Uyabona nje ekhaya sine business lokukhala mangabe ushonelwe. Phela Msakazi kuyenzeka uthola ukuthi umufi ubone ukuthi akafunwa inhlobo. Akekho futhi ozimisele ngokukhala kulomncwabo. Ilapho ke la singena khona thina. Sikhala ngamagiya ahlukene. Isibibithwane isona sibiza kakhulu. Ikakhulukazi mawuzothola ukuthi sikhale kusukela ngomlindelo kwaze kwawushaya umncwabo. Futhi sikwazi nenje. Niyawathola kodwa amagig? Uyabona nje iNanda, iMayville kanye noMashu basibiza njalo. Indaba ezimnandi ke lezo. Sengathi angaqhubeka ama client eze njengemvula uNkulunkulu akubusise mfoka besizizi. Sibonge isikhathi sakho. Sibonga kakhulu Msakazi. Xolisa kuleyo ndawo. Okay. Na umuzo wokugcina. Baba Tangpo. Ngabe uyakholelwa yini ekuthenini umndeni nomndeni kumele ube nayo lento ekuthiwa i-family business? Kubalekile Msakazi. Uyabona nje mina nginebhizinisi elokudayisa izinkukhu lezi zezizulu. Ziyathengwa kakhulu ngoba zikwidemand, abantu bageza ngazo amabhadi. Into nje engihluphayo umakhelwane wami unokuyiphazamisa mazenza uthando. Lokho kwenza zithatha isikhathi eside ukuthi ibuye izale. Awuncese baba Tangpo. Manje kulezi inkukhu zakho uwona muphi umbalo othi abolo uyathengwa indaba yokudlala. Uyabona iqhude elimnyama bese kuba impangele. Ngiyadla ngaleza inkukhu. Siphelile mbukeli iCutting X. Wena sekumele ukwenze ukuthi ulike, ushare, ucomment. Bye bye.